ugogo unokubuza ukuthi yini lento engiphethe, ngamtshela ngathi depression. Wathi yini depression uma ngiyichaza? Gogo, depression ifana noflower wamagwinya, iyakhukhumala izigcina ilingana nesilwane esikhulu esingakugwinya. Isaqala ibukeka incanyana njengentuthwane emhlane wendlovu, kodwa namuhla isiyindlovu. Ingakho kwesinye isikhathi nginokuzilalisa ukuze indlovu izohamba ingishiye icabanga ukuthi sengifile. Nginokuqamba izinsuku ezibuhlungu ngizibize ngezinsuku ezimnyama. Wathi ugogo, ngoba sengiyasaba ukulala ngobumnyama, ngizama ukulala kukhanye noma ikhandlela. Kodwa gogo, uma ngilale kukhanya ikhandlela, nginokuphupha ngisendaweni ekhanya kakhulu kunebhokisi elivuliwe, kukhona mina phakathi futhi mina ngime eceleni kwalo. Wathi ugogo, kwenzeka kanjani lokho? Ngathi kunesikhathi ngifunda ukuthi wonke umuntu engimaziyo ngelinye ilanga usazongishiya or mina ngizonishiya. Wathi ugogo, uphupha phakathi ebhokisini futhi uma eceleni kwalo, lokho kusho ukuthini? Uphupha uzingcwaba. Leyo nto yenzeka kanjani? Cha, shuthi gogo, ngisuke sengiqeda ukuqalwe isandla sami, they call it suicide. Ngaphandle kwalokho gogo, angibusabi ubumnyama, sengijwayele ukuphila mina ebumnyameni. Mhlampe nakho lokho kuyingxenye yezinkinga zami. Ugogo wathi bengithi inkinga yakho ukuthi awukwazi ukuvuka uphume embedeni. Yes, angikwazi ukuphuma endlini, anxiety ingenza isigqila, ingithumbile ekhaya kithi, emqondweni wami, emzimbeni wami, kanti anxiety ibuye ibe umngani wami omkhulu. Wathi gogo, mzukulu, anxiety ibuya kuphi? I-depression ne-anxiety akuyona into eyodwa. I-anxiety ifana nomzala gogo ovakashile osuka kwelinye ikhaya wafika la ekhaya, mayifika la ekhaya azwane nami kakhulu kanti wazana nabanye abangani abangekho right. Loyo mngani wami ubizwa nge-depression. Kanti i-depression gogo iyathanda ukwenza imicimbi yasebusuku. Ngakho-ke banokubanga umsindo ubusuku bonke ekhanda lami, singalele okubuhlungu gogo. Kwesinye isikhathi kusuke kuyimina umcimbi, kodwa ngisuke ngiwumcimbi kwamina engingafisi ukuba ingxenye yawo. Wathi ugogo, pho uma ungafisi ukuba ingxenye yalo mcimbi, kungani ungagezi uphume uhambe emcimbini wangampela uphume nabangani bakho? Yebo, ngiyazenza izinhlelo gogo zokuphuma nabangani bami, kodwa futhi ngithi uma sengihlelile ngiphinde ngihlehlise, ngihlale phansi, ngoba kusizana ukuba semcimbini nabantu usihlekisa ubala, kodwa emqondweni wakho kudlala ifilimu yomngcwabo wakho ekhanda lakho. Ngenza izinhlelo ngoba ngiyazi ukuthi kumele ngiphume nabangani, kufanele ngiphume ngiyojabula nabanye abantu. Kodwa imicabango engihlalisa phansi lona othi ngiyojabulela yiphi impilo. Yes, ngiyafuna ukujabula, kodwa anginayo injabulo ngaphandle engikwazi ukuyiphemba kimi ingekho ngaphakathi. Ugogo uthi ngimuhle kabi mina ekwenzeni into engekho kube ngazuthi khona ekugcineni, mase engibuza ukuthi konke lokho engikwenziswa yini, ukusaba ukufa? Cha gogo, mina ngibusaba ukufa. Empeleni ngisaba ukuphila. I-depression yami ihlale ngidonsela empeteni ngize ngizwe amathambo ami ngazi ukuthi awasahlangene nenyama. Iqiniso ukuthi ezinye izinsuku nginokuzibona ngazuthi mina ngiyena umuntu mhlampe ngispoke, ngizwe umphefumulo wami ungishiya, ubumina bugcina buphelelwe isizathu sokuthi kungani ngikhona ngiphila lapha emhlabeni. Kanti vele gogo ngazalelwani, umama nobaba bona kanti bangishiyelani, kwazi breed. Eqinisweni angazi ukuthi ebusuku mangilele ngisuke ngikuphi, ngenzani, ngoba ngihlale ngivuka ngikhathele. Uthi ugogo usola ukuthi mhlampe ngino satanism, mhlampe kungenzeka ukuthi nginawo ngampela usatanism. Umehluko ukuthi anginukelwe igazi labanye abantu, nginikelwe igazi lami. Namanje ugogo akaqonda ukuthi ngisho ukuthini mangithi ngiyagula. Gogo, ngiyagula, ubone ukuthi ngiyafa. Ukwazi insele kahle mahlathi amnyama.